Asibingelele babukeli bayo iBlack Light TV igama uNonhlanhla uMamelo wakaZondi. Sesibuyileke khona la kwezimfihlo sikhipha khona ke izimfihlo. Ngifisa ukwazi ukuthi la ungibuka khona ukephi. Please kwi-comment yakho yokuqala just tell me ukuthi wena ubani wakabani ungibuka kephi. La ungibona khona I see ama comments ngasonke isikhathi. Love you. But ke asambeke sesiyoza ukuthi namhlanje yona imfihlo asiphathele yona. Sawona sesunjani? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Awusemhle? Ngiyabonga nawe. Yeah, thank you. Iyiphi imfihlo osiphathele yona namhlanje? Yo, hayi. Kuyihlazo kwabanye bazothatha izihlazo kodwa kumina sengikhathele. Sengijolena lo mfana like siyohlanganisa inyanga ezimbili. And sengivakashele for like 3 days sengivakashele. Njalo masiqedwe wenza ucansi ufuna ngigeze. Ufuna ngigeze. Ugeze as in like ngigeze like full body ngigeze. Imake njalo meniqeda ukwenza ucansi ufuna nigeze hayi ukuthi ugeze ekseni. No, anginake ukugeza mhlambe siyenze mhlambe ngo6 like 6 mase ngiyaqeda ngigeze kodwa ngo3 ekseni angivusa athi geze sesiqedile geze ngo1 ekseni geze. Okay, like every time esiqeda mase evukeliwe mase sishayile leyo sex usefuna ngigeze sengikhathele manje. Hawu ngikhathele angifuna angikuthi ngikuthanda ukugeza ngiyakuthanda ukugeza but hayi ngasoxabana naye lo mfana ngeke ngixolisa ukuhleka but yeah into engifuna ukuyiunderstand ngoba uclean kakhulu noma vele i-routine yakhe ukuthi nje kufanele angalali nomuntu ongagezile after i-sex. Ngangambuza like ngakudlala wathena ufundela abantu abadala mina akuthi nginekene abantu abadala but then ngi-understand ukuthi why kumele ngize ngigeze uthi angazi ubahlangana phi nabantu abadala ukuthi kumele ngize ngigeze kanjalo like every time after sex I should bath. Yeah, I sengikhathele mina ugeza. Ukhathele ugeza? Ngikhathele ugeza. Hayibo, well ngizama ngiya-understand ngithi hayibo intombazane kushuthi nje noma kuthiwa denenza ucansi ngo2:30 uzovuka wena uyageza. Uphinde futhi kwenza ucansi nasekhaya uyavuka uyageza. Shuthi wena phela imake siye laqala. Mangakho ama-round washaya khona sizoza ukuthi ugeza kangaki. Hayi. Hayi phela uthi after every time mesishama around hlamba u3 ngiyashesha ukhathala hlamba u3 bese ngiyaqeda ngiyageza silale hlamba phinde futhi avuke. Whole night nina nike nenza ama round amangaki uhlapisela nje whole night. Yo hlamba ngathi 6 in total. The whole night. Yo hayibo imake okay umucabanga achithe emva isikhathi singana. Yo uyalasta yena kufani ingakho nami ngimthanda kodwa futhi engikhathele ukugeza yena inkinga ukugeza into enenkinga awunandaba nokuthi nje la 6 round. So umufika lapha endlini every day ufika ungene kufanele uqala ugeze before emashidini. No sihlale sezide esiyenzayo mase singenile empedeni yabo mase siqalile sesenzile sex I have to bath. After sex kumele ngigeze. So wena ufuna ukuthi kwenzale kanjani mhlawumbe ngendlela yakho isifiso sakho yini? Okay ngifisa ukuthi mhlambe sivuke mesenze sex ngo3 ekseni ngingagezi ngimane ngisule mase ngizobona nami ekseni ngiyavuka ekseni ngiyageza nami ayithaza azathi ngigeza beka amanzi uthi ugeze. Ayabekwa ngisho amanzi la igigiza khona iketela ufike yabona ke Ima uvuka ngo2:30 uyobeka iketela mase ngiyageza mase right amanzi angihlala empedeni kumele ngisuke empedeni ngiyohlala kusofa cause abantu abadala. So yena yonke lento leyo ukuthi nje kunendlela ekumele kwenziwe ngayo just because abantu abadala umthetho omningi isho nokulala empedeni angimele ngilale ngingaqokile kumele ngiqoke. Yazi khona izinto into ukuthi uzizwa vele ucanga ukuthi ngathi kodwa ke wena ke so right now ufisa ukumfonela umazise ini? Ngifuna ukuthi sengikhathele mina mengawazi ukuthi ashintshe le ndlela mina ngiyamshiya mina because sengikhathele ngempela. Okay lo muntu othandana naye uyena yedwa noma mhlambe uyena yedwa ngiyamthanda yena ngiyamthanda uyena yedwa nje inkinga ileyo kugeza kuphela. Wena mubuka ngokwe relationship nje yini nobabili uwena wedwa kuyena? Mengibuka emina ngedwa ngoba uchaza isimo sokuthi ngathi kunesimo sabantu abadala isikhona so obviously ngeke ukuze kwenzeke ukuthi abe umuntu ocuca abantu besifazane. Yes. So uwenzani ubhutene empilweni? Uyala Tunja usebenza ku engine garage. Niqale nini ukuthandana?
Sina 2 months manje. Nina 2 months. 2 months. Okay. So manje Kusabusha. ngiyabona ukuthi ngeke usabusha and angifuni ukuthi ngize ngingene phakathi too deep. Ngize ngikwazi ukuthi ngijabule nami like every time ngize ngigeze Yeah. Since usebenza egarage uthe usebenza egarage so uthelela abantu petrol obviously. Yes. Okay. So uyakuphi imali uyakunakekela Yes, it relationship does. yeni njani? It's a nice relationship. Inkinga ibe sekutheni after sex. Iyona After inkinga. sex, efanele Inkinga yami igezwe. ine sex phakathi. Kodwa konke nje he does everything for me. Yeah. And uyakubonisa ukuthi hayi ngiyakuthanda nawe. Uyangibonisa kodwa inkinga imithetho yakhe nalento ukuthi uhlezi ezofaka abantu abadala. Uma efisa uexplainela kahle this thing mhlawumbe yabantu abadala ukuthi isebenza kanjani kuyena and mhlawumbe im-affecta kangakanani. Asikazi sibe naleyo nto size sihlale phansi size sibe deep into that topic. No, uhleze thina wenzela abantu abadala. Ngeke ngikwazi ukuthi ngilale ngagezanga, ngeke ngikwazi ukuthi ngilale nginquni. Kanjalo usho kanjalo. Yabona namhlanje uthi sokusiza ke thina ukwazi ukuthi uthole zonke impendulo zakho because you need to ask him ukuthi okay ke abantu abadala mhlawumbe basebenza kanjani understandise ngoba nawe imfihlo yakho le ubukade uhleli nayo usabule bekutshela ukuthi nikwazi ukuthi nizokhuluma le ndaba alithathe serious lolu daba lolu so aseke simfonele siza uthena uzothini Yazi ngasaba. Ngicela ngahlukani nami ngiyamthanda inodinkinga ngathi ngashintsha. Ngicela simfonele. all right. Yebo sawubona. Yebo sawona bhuti njani? Sikhona njani? Sikhona nathi ukhuluma noNhlanhla from Black Live TV. Yebo ngilalela sisi. Yes bhuti lana sikwi Black Live TV uhlelo lethu sikhipha izimfihlo sike sivakashelwe abantu abasuke befisa ukukhipha imfihlo zabo mayelana nodaba mhlawumbe umuntu engiyakwazi ukuthi akubuke ngqo emehlweni akutshele lona so sike sithi hayi asikufonele umuntu akutshele over the phone into afisa ukuthi ayakhulume nawe imfihlo yakhe ade ayifisa ukutshela yona so sinosisi la uthi umuntu wakho ucela ukukhipha imfihlo nje afisa ukudlulisela yona So okay. Hayi akunankinga wakungisusa nje sisi. All right. Ngicela ubambe. Ubani lo awumthinta sisi. Okay. Unjani sithanda sami? Yebo sawubona njani? Ngiyaphila nami. Ngikhona la ngise Black Live TV ngizokutshela ukuthi ngizokutshela ukuthi sengikhathele ukugeza njalo mesiqedwe ucansi. Imangikuzwa ke manje ukhathele ukugeza masiqedwe kwenza ucansi kanjani manje sithanda sami? Njalo wena mesiqedwe ucansi uthi angigeze sengikhathele and awungicazela ukuthi why uhlezi uthi abantu abadala njalo manje sengikhathele manje ukugeza njalo uhlezi uzongivusa mhlambe ngo3 sesiqedwe kwenza isex uthi angibeka amanzi ngigeze so manje ngikhathele mina. Ukhathele ukugeza kuyachazela nje sana ukuthi masiqedwe kwenza ucansi kumele sigeze nje ugeze ku-right ukuthi ugeze ngesimo esumuntu manje ukhathele kanje. Anginankinga nami ukugeza, anginankinga ngokugeza mina kodwa manje inkinga isikhathi ngeke ukuthi ungivuse ngo2 sishaya isex mesiqedwe shaya isex kumele ngibeke amanzi ngigeze so sengikhathele kuyabanda isekuseni awungilindi ngani uthi okay mesesivukile ke musuye emsebenzini nami sengilungisela ukuthi nami ngemsebenzini mise ngiyageza angazi ukuthi yini inkinga uhlezi uthi abantu abadala njalo mina sengikhathele mina mungafuna ukushintsha mfethu mina ngathi ngizo manje sithanda sami angazi ngisemsebenzini manje la senze kanjani ngoba phela manje mina fanele nje bangithi masigeza siyageza nje masiqedwe kwenza ucansi sigeza ngesingakuchazela nje sithanda sami so wena kuyibona senze kanjani Ngisho ukuthi mina sekuzomela ukuthi ngiyeke kwenza ucansi nawe ke mhlambe ebusuku ngifike mhlambe sibona ngomgqibelo mhlambe ekseni ngisheshe ngigoduke cause njalo wena uyahleka yazi mina sengikhathele ngempela so khuluma kahle lento lena musubuyile mina ngiyakuthanda kodwa manje inkingile yokugeza cha nami ngiyakuthanda uyazi ukuthi ngiyakuthanda kodwa manje niyangixaka lento ukuthi ke sesingaze sibanga ukugeza yini yonto akuthanda ukugeza
Hayi bengazi ukuthi bengisaba bengisaba ukutshela into lena ngoba uzothatha as if ijoke. Kodwa mina sengikhathele. Ngeke uthi uvuse umuntu ngo-3, ukhathele uyageza, ngo-1, ngo-4. Kodwa mawukuthi awufuni ukushintsha mina sekuzophuma mina empilweni yakho. Nje ungakhulumi kanjalo ungakhulumi kanjalo nothi ukuthi angiyazi mina ukuthi lento yakho kahle kahle lento angayilindele kanjalo wangithi mhlawumbe like into nje phela njengomuntu esithandana naye siyazi nosesiqeda ukufika kunjani siyageza sibe fresh so bengazi ukuthi kuyinkinga ngalowo ndlela leyo so for mina kuyinkinga ingakho ngize ngathi ngize lana ngizobatshela imfihlo le ekumina because mina iyangilimaza. Ngiyaqala ukutshela nomuntu owenza ukuthi ngigeze kaningi kanjena. Anginankinga nokugeza kodwa ngeke. Nawe nomthetho wakho mningi and angi-understand mina. Angisona sangoma kodwa nginabantu abadala ngikuchazela uyakwazi lokho so manje njengoba nje silokho nje kunezinye izinto kwesinye isikhathi uma ufikile ngivela ngiyathanda ukuba nawe kodwa ke ngesimo sokuthi umuntu mhlawumbe ukuthi umuntu kumele nezinto zezulu lezi abuye abhekane nazo singakho ngibe ngichama siqeda ukulala sibuye siyiclean umuntu asuse yonke lento ebesiyenza umuntu asikwazi ukuthi noma mase sekuthiwa ngiyaklamba ngiyaphahla laphana emsamo ukwazi ukuba nabantu abadala ngiclean yonke kodwa ke mawusho kanjena angazi waphela mina ngithi ngisisathandana kamnandi ngiyakuthanda. Okay, shuthi mele silimitheke indlela esiza ngayo isex ebusuku asiyenzi because mina ngiyayokuvuka ekseni ngiyageza. Ngampela sendo sami ngampela hayi. Kodwa ngizokubona uma uphuma emsebenzini. Ungasa nje kodwa sithanda sami ngempela sibele nje kuze kusekuseni nje singatholi umuntu kuze kuse nje luso ngisho waphela. Kuze kusekusandeni kanjani uyacabanga kodwa lo. Ade ngizokubona sendo sami. Yathi singayilungisa le ndaba leni because hey no mina ngibona angazi kodwa sizame ngenye indlela kodwa phela ngeke ukuthi umuntu awusingabe sezaluso nje ebusuku ucasela umnandi nasebusuku yazi umnandi indlela ungibambile ke yabotsha kodwa phela inkinga ukugeza hawo Kodwa sayibona kahle sayibona kahle. Ungcono azivele sishaya habona. Ungcono besineshawa manje kumele ngibeka amanzi yabona nje. Yazi soyilungisa le ndaba yeshawa yabona khona sovele sazi nje ukuthi nje sazi mawusanyana seyamele lapha neshawa yabo. Okay. Leza siphinda sibe clean lapho sokodwa phela ngeke bazawo. Asokunande kanje kulala nawo sasa. Okay, hayi phela okay sendo sami. Okay, so khuluma kahle ne? Okay, kodwa ungayenze leyo nto nje please nabonje umuntu abamogeza nje ukhululeka soba right for both of us abonje ukhululeka sengenzela for thina sobaba kodwa sokhuluma sesisobabili nami ngisasebenza. Okay, usebenze kahle ne? Usebenze kahle. Okay, nawe ube nosuku oluhle ngizokubona lethi ne. Okay, ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda sithanda sami. Okay, bye. Bye. Okay, usizunjani kusukhulumile umuntu wakho? Sakhona lokho okwehlile ukudina ade ukhona ukhathala ade ukhona singino. Yeah. Bekumnandi ukukhuluma naye ngimtshela because bekungidla ngaphakathi. Kodwa uyamuzwa ngathi uyisoka nje unolimi. Yeah. So nje lento aduyona dinogeza nawe ubona kusasa sithandwa sami hayibo. Abantu kanti kwenzala labe sokhipha impilo nabe kwenzala. Hayi ngisa understand ke mase njani. Kodwa ngiyajabula ukuthi ngikwazile ukukhuluma naye ngiyajabula ukuthi ngikwazile ukukhuluma naye. Yeah. Hayi okay asithenganeke ngokuzayo sazi ke ukuthi vele sayiboneni ukuthi ngathi si right ilungisekile imfihlo uzofika endlini nje se understand sana uzokwazi ukugeza manje akwazi ukuthi athole neshawa nkosi yami enegiza ungalibela uvuso kuthiwa beka iketela faka endishini nango 3 ukhathela cabanga nasekuseni sazovuka emsebenzini ngiyabonga kakhulu babukela Black Live TV
TV sisakhona-ke la ohlelweni lethu isikhipha zona iy'mfihlo njengoba uzwile-ke bayathandana usisi uthi ukhathele yena ukugeza kodwa manje uthi ubhuti uzolakha iplani lokuthi angasabeki amanzi ngeketelo agezele endishini usezofaka ishawa asihlangane-ke ngokuzayo. Please do not forget to subscribe laphana ku-YouTube, follow us on all social media platform Black Live TV. Is there Black Live?